Hallelujah, hallelujah. Oh, glory to Jesus. Oshaya izandla zakho uvula umlomo bese uyathandaza. Baba siyabonga. uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama onke. Siyakunikeza udumo ubukhosi bonke sithi bungo bakho. Bayethe uNkulunkulu ongcwele bayethe dwala. Bayethe mdala wezinsuku bayethe alpha bayethe omega. Siqalo nesiphetho nguye nginguye. Fakazi weqiniso. Baba wethu namandla onke egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ophilayo siyabonga. Wena ongomdala kunezinsuku siyabonga. Welele ingcwele siyabonga siyabonga. Siyabonga siyabonga sithi usuku lonke lungolwakho. Amandla ubukhosi inkazimulo. Baba wethu ingcwele kufanele. Baba egameni likaYesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga mdala wezinsuku. Siyabonga ngqongqoshe omkhulu. Siyabonga dwala lethu. Siyabonga sonini nanini. Siyabonga gqabele bilibanzi. Makhaba yakhawuleza. Siyabulela Thixo wethu. Siyabulela dwala lethu. Siyabulela wena mdala wensuku. Egameni elingaphezu kwawonke amagama. Igama lenkosi yethu Yesu. Thatha indawo yakho. Hamba hamba. Kule ndawo sizwa amandla sizwa umlilo. Sizwa uqobo. Egama elinamandla igama lenkosi yethu Yesu. Father, we thank you. Father, we bless you. We give you honor. We give you praise. We give you glory. In Jesus' mighty name. Simshali izandla kakhulu. Simshaleni izandla kakhulu. Asimqhobeli isandla kakhulu. Simshayeli izandla yena ongcwele kaIsrayeli. Shaya izandla ushayela uNkulunkulu ophilayo. Shaya izandla ushayela indoda yamandla. Shaya izandla ushayela indoda yeyikhwepha. Ohlele mphisa amagebhugebhu. Ononda uIsrael ongozeni nongalali. Bayathe ulizulu bayethu inkosi. Thatha indawo yakho dwala. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu. Ngegama lenkosi uJesu umNazaretha longcwele. Father, we thank you. Father, we bless you. God, we give you honor. Father, we give you praise. God, we give you glory. In Jesus' mighty name. Ake siphinde bazonane simshaya izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Mshaleni izandla umoya ongcwele ukhona phakathi kwethu. thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyacela bazonane siphinde siphe uNkulunkulu isihlombe elikhulu. Simshaya izandla umoya ongcwele ukhona phakathi kwethu. Nikhona kodwa bazingcwele. Mshaleni izandla uNkulunkulu manikhona. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ngicela bazalwane ngivumele ngithathe leli thuba ngibingelele ibandla lonke, ngibingelele bonke abangcwele. Siyabingelela bonke obaba endlini enkosi, sibingelela bonke omama, sibingelela bonke abantu abasha, ogogo nomkhulu siyababingelela. Ngiyacela nishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. I-praise worship team yethu, keyboardist bethu, sound engineer bethu, ngiyacela futhi nibaphe isandla nabo ngokunjalo. I-team yethu ye-protocol ama-ushers wethu, team yethu ye-media, nabo ngicela sibashayele ihlombe elikhulu. Hallelujah.
Nekuzenkosi bonke abefundisi omama emfundisi cela sibashale izandla ncekwazi zenkosi. Amen. Cela ubingelela abantu ababili abathathu ukuthi sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona namhlanje egameni lenkosi. Ake sibingelelane nje we moya ngcwele. Bingelela ababili bathathu bane bahlanu ubatshela ukuthi wenze kahle wabakhona. Ya hey uyabona abangekho hey ungaboyi creme into yase igile ungaboyi creme into yase inkile ayasiye enkonzweni namhlanje umpostoli akekho segoli yini le ake nishala uNkulunkulu izandla kakhulu. Umoya wami Nkosi ulambele wena sengidinga wena moya wami Nkosi lambele wena mina sengidinga moya wami Nkosi laphela wena sengidinga awu Jesu moya wami Nkosi laphela wena sengidinga we moya ngcwele moya wami Nkosi laphela wena awu kodwa Jesu moya wami Nkosi laphela sengidinga awu kodwa Jesu umoya wami Nkosi ulaphela wena yebo sengidinga wena akasithi lift him up. Whoa, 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 whoa. Yeah, for the last time. Yeah, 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 yeah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Yeah, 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 yeah. Sanana Maya. Yeah, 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 yeah. Say it for the last time. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Hallelujah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Jesus! Yeah! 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 Say it for the last time. Akomshaya izandla umbonga ake simtshela ukuthi ungcwele akekho njengaye ake simtshela ukuthi kuba bonke oThixo akekho ongafaniswa naye akekho ongalinganiswa naye ake simtshela ukuthi ungu-alpha ungu-omega uyisiqalo nesiphetho ungumafunga angajiki ungumathembisa afeze unguJehova sibawotha igama lakhe yana yothu ungcwele yana yothu uyaphila bayathe gangalala bayathe mafunga angajiki siyabulala Thixo wethu nasemva kwemini kuba bonke oThixo akekho njengawe kuba bonke oThixo akekho ongafaniswa nawe siyabulala dwala lethu siyabulala mdala wensuku Father we bless you Father we worship you we give you glory and we give you honor liparosha taribabosa ripakasuta parondo liparanda ribabosaya libraska mahando liparakataria baha liparanda babasa teke likabrosota paruka mantalalabasatapa mantalalabasake mantalalabasanda Yabababasantapa Ikaposata
Ikapapasitapa. Ikapasutapakuta. Ikapasutalebaha. Mandoskapadosa. Ripapapasutapapa. Rukupashikatai. Manteya di babasuta. Manteya adosha. Manteya aduka. Mandosota paruka pasaya. Yantali baba sante. Ikandomosi brakato. Baba siabonga. Siabonga mlilo shayo. Siabonga mlilo kotulayo. Siabonga dwala. Siabonga sonini na nini. Bayatu nisulu. Bayatu ingosi. Upagama dwala. Upagama nkulunkulu wetu. Fanalo usugo. Fanalo ipego. Umukumkane bonga mungo bako. Bayate, bayate. Bayate, bayate. Ushata makosata. Ena makontere pesaye. Yantele mesa tebebesa. Urapasita. Moyo ngole siyabonga. Thatinda wo yakho nkulunkulu wethu. Thatinda wo yakho dwala. Thatinda wo yakho mdala wezinsuku. Thatinda wo yakho sonini na nini. Kasunisi bopho philisa abagulayo. Khulula ibandla lakho nkulunkulu wethu. Khulula ibandla lakho dwala. Khulula abantwana bakho dwala. Khulula isizwe sakho. Ngegama lenkosi uJesu. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Baba siyabonga. In Jesus' name. Awusayizandla zakho besiyabonga. Shayela izandla kakhulu mbonga uNkulunkulu. Oh, ngizamandla, ngizumlilo, ngizudobo. Oh, shatani baba boseketele bosa. Ena baba kushata katos. Rapasatari baba bosotaba. Hey, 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 hey. Oh, hallelujah, ngizumlilo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory, glory. Shayizandla umbonga uNkulunkulu. Oh, we bless your name, Jesus. For the last time, bazalwane ngicela sishane uNkulunkulu ihlombe elikhulu. Senza umsindo omkhulu, senza umlilizo. Come on, let's give the Lord some praise in this house. Shout and make a joyful noise unto the Lord. Come on, come on, come on, come on, come on. Shayizandla kakhulu egameni likaJesu. Awulilisa wenza umsindo. Oh, hallelujah.
Asiphinde simuphe ihlombe elikhulu. Simshaya izandla kakhulu. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi ethu uJesu. Siphinde simshaya izandla kakhulu uNkulunkulu. Amen. Mighty Jesus. Ngizokukhona bukaNkulunkulu okuningi phakathi kwale ndawo. Mighty Jesus. Ake siphinde simshaya izandla kakhulu. Alibongwe igama lenkosi. Alibongwe igama lenkosi. Ngicela sishayele uNkulunkulu izandla. Jesu ama Kazimula Kazimula che Kazimula uyakazi Jesu amaba Jesu ama uyakazimula Kazimula Jesus, mighty Jesus, we are Kazimula, Kazimula Jesus, Kazimula, Kazimula,
Asimshayile ihlombe elikhulu. Singahlala phansi bangcwele egameni lenkosi ngiphinde ngibingelele ibandla lonke emva kwemini egameni elingaphezulu kwamagama igama lenkosi uJesu. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele ukuba khona kwenu phakathi kwale ndawo. Namhlanje ngithe angizwe ukutshela umuntu ngifuna ukubabona kahle abazalwane abaningi bazi ukuthi hawo iviki lakampostoli lokuye egoli. Ngithe nje angizukutshela umuntu ngifuna nje bangibone bathi bye bye bathi hawo umpostoli namhlanje yabona ke nina ke enikhona ke ngicela nishale izandla nisenhlanhleni. Nginibambe kahle ke namhlanje abekho abangilindele namuhla. Angani phela nini inkonzo senayihambisa ngeprogram. Senayihambisa iprogram ukuthi siyazi umpostoli ukhona, umpostoli akekho, umpostoli ukhona, umpostoli akekho, umpostoli ukhona, umpostoli. Yini le mephambi kwenu bazalwane? Ayibo ngicela ukubuza umakhelwane umthinte njengendosolwane ukuthi yazi uyena. Thana uyena, yazi uyena. Ngicela simshade izandla uNkulunkulu kakhulu. Amen. Praise the Lord. Siyayibonga inkosi bangcwele kakhulu egameni lenkosi uJesu. Angizukuthatha isikhathi uNkulunkulu sewenzile umsebenzi ngiyamkholwa. Ngiyacela simshade izandla egameni lenkosi. Amen. Ngicela ngaphambi kokuba ngenze nje izinto eziningi ngicela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika abakhona phakathi kwethu abathi ngiyaqala ukufika la ekhaya kodwa selokhu hawu yayimfinto hawu mfowethu yayimfinto bashaleni izandla bamukeleni bazalwane ngehlombe yaze yayimfinto kunomkhuba wala ekhaya ukuthi umuntu mayefikile evakashile simnikeza lo lathando ngicela nenze njalo ke yabona ke sisi ke hawu yabona mwenze njalo ke bashaleni izandla moya longcwele. Siyabonga kakhulu kini lonke enifikile nenikhona nenisivakashele. uNkulunkulu anibusise niphinde nibuye futhi kuleli viki elizayo nibatshele nabanye ukuthi benivakashe ebandleni libizwa ukuthi Eagle Mountain Prophetic Ministries kwazi into ziyenzeka bese nibatshela nje ukuthi hey ziyakhipha lapha. Ningakhuluma into eningi nje mababuza ukuthi kunjani nithi ziyakhipha bona bazokwazi ukuthi makuthiwa ziyakhipha kusho ukuthini. Haleluya. Tshela umakhelwane ziyakhipha makhela ekhaya. Hayi ziyakhipha. Shalani uNkulunkulu ihlombe. Siyabonga bangcwele ngicela simshale nomfowethu Sabza izandla osiphathela kahle. Uhlelo sithemba ukuthi namhlanje akazonyamalala uzohlala inkonzo iziphele. Kwangathi ngaba khona nje iphoyisa lakhe nje. Unomoya wokulahleka. Kwathi ngaba khona nje ozoyinikela ukuthi mina ngizogada usabelo nje ukuze kuphume inkonzo. Uyamgada mphathi nangu umbhama lo phambi isandla ke. Haleluya. Bangcwele kusiyame sibonga uNkulunkulu noma kube iviki elinzima kakhulu leli. Ngiyacabanga kubazalwane bonke umhlaba wonke ngezindaba esizithole Monday intambama kusihlwa nje ngithola ucingo oluvela
eMpumalanga lapha eStanderton thola ucingo oluvela lapho oluphethe indaba ezingekho mnandi bengilungiselela inkonzo leya kuvuma FM kunenkonzo every Monday kuvuma FM ngo-12 o'clock ebusuku ibizwa ngokuthi asikhuphuke intaba ngiyacela abazalwane ba connect kusasa nje 12 o'clock ebusuku mase siya ku Tuesday sinenkonzo ke sibiza ukuthi asikhuphuke intaba lapha kuvuma FM idlala lapha ku channel 103 ngapha ke kulama side up umhlathuzi ngicela ukuthi idlala ku channel 89.2 or 89.3 sikhuphuka intaba. The reason why ngiqalele inkonzo uNkulunkulu uyabeka ukuthi abazalwane during the course of the week bahlaselwa kakhulu sethu uNkulunkulu ukukhuleka nabo ubusise iviki labo. So Sunday sebakhona einkonzweni but Monday siyakhuphuka ebusuku ngoba kunemimoya eassignwayo ebusuku ukuthi imess up noma imoshe iviki lakho. Abanye ukuthi kushaya uSunday ulandelayo bafika lana seba miserable madimoni usathana bathakathi sebavele babamosha bazalwane. So sethu uNkulunkulu yenza umkhuleko egameni lenkosi ngosuku nje kuqala kweviki every Monday 12 o'clock ebusuku. Omunye ngathi Tuesday still kuyafana ngiyambalekela uTuesday ngoba abanye bazosuke baconnect ngo-12 wa Tuesday kanti lenkonzo ingo-12 ebusuku mahlukana umsombuluko noLesibili. Singena evikini ke singe ngomkhuleko. uNkulunkulu kuneyinkonzo ke azibekile eziningi ke lapha kimi enye inkonzo uNkulunkulu ayibekile inkonzo yomkhuleko ukuba intercessor ukuma esikhaleni khuleke ngalesi sikhathi sinxuse uNkulunkulu libe izwe ngaphandle lifuna abantu abamzwayo uNkulunkulu kanti futhi kufuneka nabantu uNkulunkulu abezwayo. Angazobizwakala kahle yini lento engishoyo? Kufuneka abantu abamuzwayo uNkulunkulu kanti uNkulunkulu naye futhi ufuna abantu abezwayo kuNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu abamuzwayo uma bekhuleka noNkulunkulu ufuna abantu futhi abamuzwayo uma ekhuluma uNkulunkulu egameni lenkosi. Siqalile ke lapha kuvuma FM sikhuphuka intaba every Monday 12 o'clock ebusuku egameni lenkosi. Kuyathandazwa ukushare izwi emva kwalokho bese sithethe kuba bonke abasemakhaya kuzindawo ngezindawo sikhulekela sibusisa iviki lakho ukuthi libe lihle. Every challenge usathana ayiplanile ukuthi uzomosha iviki lakho kuleli viki uhambe kabi. Konke okuhle kuzokwenzeka, konke okuhle uNkulunkulu akuplanile empilweni yakho akuyi ukuvinjwa ilutho. Cela simshayile isandla uNkulunkulu. Amen. Bajithi angikundlulise ke lokhu kakhulukazi la ngoba ke ibranch yasemhlathuze wondlonkulu ke laba egameni lenkosi kube nje inkosi yami iphutha nje ukuthi umkhulu ezahambe enganyathelanga lapha emhlathuze. Kodwa nje Monday ngithole kucingo ngisalungisela inkonzo bathi inkosi yami mfundisi la ukhona u-right. Ngithi mina ngi-right kuthiwa usendaweni e-right yini lo fonayo? Ngithi mina ngiyangisendaweni e-right ngisesendlini. Ngithi mina how why imbuzo uthi eish baba ngicela ukuthi bangabe awukho endaweni e-right thola indawo e-right ngoba kukhona nje sifuna ukungidlulisa akukho kuhle. Ngithi mina no ngisendaweni e-right because ngisendlini. Kwenze njani? Wangithusa manje mzalwane ethi eish baba ngiyazi uthi umkhonzile ubaba nobaba bekukhonzile kakhulu. Umunye wabantu asisheshe sikuthinte ubaba usanda kundlula nje manje useye enkosini. Hayibo umkhulu yebo ubaba uGumbi udokotela usesishiyile. Yabona ukuthi mayiphinda kwesibili ngezwe umoya obandayo phakathi kwamathambo amadola amngezwa xeka. Asengihlala phansi ngathi ayimani into enzeke nini le?
seyasho nje ukuthi manje nje ntambama uphelele nje esibhedlela. Awu bese ethi mina ngiyabonga ukungazisa ngicela uphinde ngikuthinta bese ngiyayidropha ke ifoni. Ngifuna ukukhuleka njengoba ngimdropha ngifuna ukuthandaza kodwa kwangathandazeki. Noma ngithi ngivula umlomo ngiyathandaza zavele zehla inyembezi ngafikelwa usizi. Ngakhala kabuhlungu ngiyabuka endlini ukuthi akunamuntu ngingedwa. Ngithi uNkulunkulu kodwa Nkosi usuyamthatha vele umkhulu. Ngiyabuza ama questions amaningi kanti last nyana not so long 2 weeks ago noma 3 weeks ago uye wabiza all his sons ukuthi abaphuthume kunembizo. Wabebiza bonke abantu nabafana nathi wasibiza wathi nabo bonke abangena bani nabo abeze. Into eyangishaya izwi alikhuluma wathi izwi lomuntu omdala liyalalelwa. Lawo magama angiphakamisa noma ngangiphuma ku6 to 6 ngikhathele ngakalali. Ngakwabiza ukuthi angidrive ngishone ethokoza la umkhulu esifike sambona khona waba namazwi okugcina. The reason why ngikhuluma ubaba uDr SD Gumbi umkhulu uma ngiphuma ekhaya elidala before ngiphuma ngaya kuyena ngafika ngamchazela ukuthi inkosi siyangibiza ukuthi angiyoqala umsebenzi we-Eagle Mountain Prophetic Ministries. Wakhuleka umkhulu wabuza ukuthi uqinisekile yini Shabalala ngalokusho. Mina ngiqinisekile baba. Egcineni wayesethi ke asikhuleke. We prayed together nomkhulu wabesethi ngicela ubophinda ubuye nami ngisayothandaza. Uma ngisho njalo ke ngaphinde ngabuya after 2 weeks. Ngaleso sikhathi ke sasesiqalile saqala inkonzo online. Siqala ibandla le-Eagle Mountain liqale online. Sasingena nje ku Facebook. Abantu bathi nabangibona bathi hayibo babashabalala ushomela ukephi la. Abaningi babebuza basekhaya elidala bathi asisakuboni manje mase sikubona ushomela kwenye indawo. Abanye babengifonela mangiphuma ngiqeda ukwenza live bathi babashabalala ukephi. Ngithi mina ngikhona ngisekhaya eMpumalanga. Bese bathi ke hayibo asisakubona enkonzweni. Ngithi mina no uzonazisa ubaba Soni. Ngingafuni ukutshela abazalwane ukuthi angisekho. Bangezwa ngami kungcono bezwe ngoba uBishop. So after 2 weeks I went back ukubona umkhulu. Wathi umkhulu thandaza impela Shabalala uNkulunkulu uyakhuluma kakhulu lapha kimi. Angeke ngisho ke emoyeni uNkulunkulu akusho komkhulu. Kodwa ke to cut the long story short kwase kufika isikhathi sokuthi fanele ngiyolontsha ke ibranch ye-Eagle Mountain. After sesibatshelile ke abantu on Facebook saba invite abantu babe respond bathi baba silapho sinawe. So umkhulu ke was one of the people abakufanele babe khona njoba ngilontsha ngiqala umsebenzi. Uyena wayekade ezongilontsela umsebenzi egameni lenkosi uYesu. Kwenzeka ke umkhulu wagcina ngafikanga. Isizathu sokuthi umkhulu angafiki kunomama abahambe kakhulu noBaba uGumbi noma angithi kune group igama layo ubasibuyele kuJehova. Masibuyele kuJehova is a gospel group yabantu abadala omama asebakhulile nje omama abadala bahlabeleleke imvuselelo eningi zika baba umkhulu uGumbi. So kwashona imember ke ye group le kwabiza ukuthi umkhulu because bahambe naye kakhulu fanele eye waze wabuza wathi Shabalala nakusekuvele lokhu manje senze njani ngoba nawe usumemezelile ngathi mina cha babakhululeka hamba baba lo mzalwane uhambe naye kakhulu mina nje uzoqala ukuhamba namanje ngicela ubaba ngimkhulule
wabe sekabuzwa ukuthi obani abanye befundisi abezayo ngambalela ke the list yabefundisi babethe bayeza wayesethi umkhulu bonke labo babalayo abami ngithinta Shabalala mase baconfirmile sebafikile abefundisi ngizophathisa umfundisi oyedwa umlayezo akhulume abe ngomlomo wami nangempela ke uMahlangu Apostle wayekhona wakhuluma nomkhulu ocingweni wathi umkhulu ke Mahlangu tshela abantu ngixolisele kakhulu ukuthi angikwazanga ukufika kodwa ke wena khuluma on my behalf ababekhona masilontsha wakhuluma ke uApostle uMenzi Mahlangu ekhuluma on behalf of umkhulu ubaba uGumbi. So now why ngikhuluma ngaye, it is because kimina bese ngimthatha njengomzali kimi kanti kahle kahle empeleni mina ngingumzukulu kuye naye futhi wacacisa lokho bayazi bazalwane sasinabe eThekwini kwi celebration wathi uShabalala akakwazi ukuba i-spiritual son sami, uShabalala kimi ungumzukulu. Wasethi ke Shabalala kunomehluko ke phakathi kwalaba babili, undodana kaMoya nomzukulu kaMoya. Wabatshela abazalwane eThekwini wathi ke lona ke umzukulu kimi. Manje abazukulu ke banendawo especially ke enhlizweni. Wathi buzana abazali bayazi ukuthi mangabe ingane la ekhaya ithole umntwana whether umfana whether intombazane, loyo mzukulu uyathanda ukubekwa lapha esifubeni sakamkhulu noma esifubeni sakagogo. So kusho ukuthi amagama nami ke bengilapha esifubeni sekhehla. Ayibongwe inkosi, haleluya. So ngisho ukuthi ke bazalwane udlalile ke indima ubaba uDr SD Gumbi empilweni yami, advisele namazwi okugcina. Ngiyakhumbula engikhuthaza kakhulu ngokuthi angihlale emkhulekweni. Into ayisho wathi uNkulunkulu ukuphile umuzi waseThekwini, thandaza kakhulu uNkulunkulu ukuphile iThekwa. I still believe ukuthi iGili Mountain eThekwini isazokwenza imanga. Haleluya. Lapha seyihliqalile nje vele Nkosi yami, ngoba vele nina ningabondlunkulu. Ngicela nishale izandla bondlunkulu. Haleluya. Amen. So siyambonga ke uNkulunkulu ke nami ke bekumzali bekubaba ezithina sibancane ke evangelini nezinto nami bengihlangana nazo ngiye ngidrive ngiye kumkhulu hlale naye phansi, inhliziyo yakhe ibiyinhlelo yababa kaze ngumbone umuntu ongakwazi ekuthanda ngathi kade ekwazi. Thina abanye ke bazongifakazela abantu abakhule ubaba engekho ukuthi igap kababa thina sikhule sikhuliswa omama ubaba angekho, bazongifakazela ukuthi kunjani. Mina for the first time ngifila the love of the father. Angilazi uthando luka baba, kodwa kuDr SD Gumbi ngifike ngathola uthando luka baba. I felt and I sensed ukuthi kanti kunje ukuba nobaba. Mina ngikhuleleke ikhuliswa ikhehla elalingubaba kimi. Omalume babefana nobhuti abadala kumina. Mina ngikhulele kubo ke kamama. Ayibonge inkosi. So uthando luka baba ngolozwe kumkhulu, kodwa lola kamkhulu beluhashi ngoba beyikhala into kuke kulela khehla. Belishaya lela khehla, belifuna umuntu oqondile nje othe. Kodwa kubaba uGumbi ngifike ngathola uthando luka baba. Umuntu oyala ngeqiniso futhi bengashoni lena nomkhulu umubhedile nje bekakutshela kahle ukuthi la Shabalala ngizwanga kahle la uthi lapha kwenza njani ngithi mkhulu lapha ada asenzi nje senza so. Base ngibuyele emuva ngibuke lento angiyala ngithi hey yazi kodwa umkhulu
leso sikhathi ukakutshela into ingakenzeki ithi maseyenza kumangala ukuthi waze ngani omkhulu kulabo bona khona ukuthi usehambile noNkulunkulu lomuntu alibonga igama lenkosi so ngisho ukuthi ke bangcwele dudu ncancabe kodwa abaningi umhlathuze ngiyabonga ukuthi ke nakhuphuka naya eThekwini wakhuluma umuntu omdala wanibusisa futhi wasikhuluma isibusiso leso sibusiso asikhuluma isona lesi esisiphushile saze safika kule ndawo isibusiso somuntu omdala nathola isibusiso somuntu omdala libonga igama lika Jesu cela nimshale izandla uNkulunkulu kakhulu kule viki ke bazalwane u6 to 6 sikhona ke eThekwini kule viki elizayo zikhala lapha ke eMhlathuze ngicela ukuthi ke siphume ngobuningi next week sizobe silapha ke eMhlathuze icinci kukhuphuke wonke umuntu umhlathuze ukhuphuke ngwelezane ikhuphuke onselene bosikhawini bonke bakhuphuke bese lapha it's a new season kukhona into uNkulunkulu afuna ngindlulise kubantwana bakhe egameni lenkosi awukodwa muhle uNkulunkulu ake nimshayile isandla esikhulu bacela bakho ngiyacela nje ningiphe nje u30 minutes sobe sesiphumile sesikhululekile kule ndawo normally manje ngakhuluma ngabala isikhathi ngiyaye ngidonse manje namhlanje ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi u30 minutes kube u30 minutes angazi noma kuzokwenzeka na kuzokwenzeka haleluya kuzokwenzeka ngiyacela bazalwane sithole izwi lenkosi kwincwadi kaDaniel chapter number 10 siqala ukufunda from verse number 10 ukuya ku verse number 15 Daniel chapter 10 verse number 10 to verse number 15 Daniel chapter 10 verse number 10 to verse number 15 to verse number 15 uhambe nje sisiwami ngicela bazalwane ningipha indlebe kule mizuzu embalwa esele kunento engifuna ukuyambula uNkulunkulu angambulele yona ngilapha entabeni yasecinci ngiyokhuleka wasekhuluma namazwi uNkulunkulu ngizonitshela ukuthi utheni uNkulunkulu egameni lenkosi ungafunda sisi Daniel chapter number 10 verse number 10 to verse number 15 incwadi kaDaniel chapter 10 sizoqala ukufunda kuverse 10 Bheka ke kwangithinta isandla ngicela ukuthi underline lokho bheka ke kwangithinta isandla sangimisa ukuba ngitotobe ngamadolo sangimisa ukuba ngitotobe ngamadolo nangezintende zezandla zami nangezintende zezandla zami wathi kimi wayesethi lokhuluma kimi Danieli wena muntu othandekayo qonda amazwi engiwakhuluma kuwe qonda nanka amazwi engiwakhulumayo kuwena ume nokuma ngokuba ngithunyiwe kuwe Daniel lapho esekhulumile lo muntu lelizwi kimi ngema ngathuthumela ngema kepha amandla ayingasekho kimi ngema ngathuthumela wayesethi kimi lo muntu ungesabi Daniel ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kwaNkulunkulu wakho ukuthoba nokuqonda phambi kwaNkulunkulu wakho amazwi akho ezwiwa mina ngifikile ngenxa yamazwi akho manje mina ke ngifikile ngalokho ngenxa yamazwi akho kepha isikhulu sasembusweni wasePersia samelana nami izinsuku ezingamashumi amabili nanye kepha bheka
uMikhayeli omunye wezikhulu zokuqala uMikhayeli omunye wezikhulu zokuqala weza ukungisiza weza ukungisiza noma kade ngishiwe ngedwa khona namakhosi asePersia noma kade ngishiwe ngedwa namakhosi asePersia sangifikile ukuba ngiqondise okuya kwehlela manje ke Daniel sangifikile ukuba ngiqondise noma ngikwazise okuzokwenzeka noma okuzokwehlela okuya kwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo lokho engikwazisa khona kuyakwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo ngokuba umbono usunezinsuku ngokuba umbono usunezinsuku ukhona esakhulumile kimi lawo mazwi lowo muntu esekhulumile kimi lo muntu lamazwi ngabhekisa ubuso bami phansi ngathi ngabhekisa ubuso bami phansi verse 16 awuliphinde lelo verse ngabhekisa ubuso bami phansi esekhulumile kimi lawo mazwi esekhulumile kimi lawo mazwi ngabhekisa ubuso bami phansi ngathula ngabhekisa ubuso bami phansi ngathula verse 16 ungabusaya ku16 amen akobuyele kunali ivesi elithi ngizile kuwe ukukwazisa lokhu I have come to tell you verse 11 verse number 11 wathi kimi Daniela wakhuluma lo muntu wathi kimi Daniela wena muntu othandekayo wena muntu othandekayo qonda amazwi engwakhuluma kuwe qonda amazwi engwakhuluma kuwe ume nokuma bese uyema nokuma ngokuba ngithunywe kuwe ngokuba ngithunywe kuwe hey Nkosi amangithunywanga komunye kepha ngithunywe kuwe kunabantu uNkulunkulu angithume kubo namhlanje angizanga kuwo wonke umuntu okhona kule ndawo I didn't come to everyone present in this place. kepha kunololu hlobo labantu uNkulunkulu angithumele But there's kubo a type of people God has called me to. abantu abathandazile People who have prayed, abantu abazila who ukudla have fasted, abantu abanikela ngeminikelo who yabo have offered their offering, abantu abakwenze konke who have done everything. kodwa emva kwalokho And after that, abatholanga they lutho received nothing. yahamba iminyaka Years passed kuze kube lesi sikhathi until this time, abakaze bafumane they lutho never received anything. namhlanje ngiletha impendulo Today I give you your answer. yomuntu othandazile For kuNkulunkulu a man who's prayed unto God, kodwa wangayifumani but impendulo didn't receive their answer. namhlanje ngiletha impendulo Today I give you your answer. nokuphendula imikhuleko yabangcwele To answer the prayers of the saints. yokuthi kungani As to sithandaza why we pray, kodwa singayitholi but impendulo not receiving our answers. number 1 uNkulunkulu Firstly, God that we esimthandazayo pray to uNkulunkulu is ophendulayo a God who answers. amukho umkhuleko uNkulunkulu There's angawuphendula no answer. There's no prayer God doesn't answer. umkhuleko wonke onziwe ngokukholwa Every prayer done with faith, umkhuleko wonke owenziwe ngezwi every likaNkulunkulu prayer made with the word of God, uNkulunkulu God uyaphendula answers. namhlanje kunabantu Today there are people abalokhu who bathandaza keep on praying kodwa impendulo ayibuyi but do not receive their answer. zimbili izinto ezenzakalayo There are two things that happen uma ngabe umuntu angafumani impendulo when you receive your answer. number 1 umuntu akayifumani impendulo Firstly, you don't receive your uma answer. ngabe ethandaza kuNkulunkulu ngokungabaza If you pray to God with doubts. number 2 Secondly, umuntu akayifumani impendulo person doesn't receive their uma answer. ngabe ethandaza When kuNkulunkulu you pray unto God, engakhowuthi izwi do not likaNkulunkulu quote the word of God. number 3 Okwesithathu,
into yesithathu The third thing, bayathandaza abantu people pray. kodwa umkhuleko omunye uyezwakala Other prayers are heard, kungabanjwa umkhuleko and the prayers not kodwa accounted. kubanjwa impendulo ebuyayo The answer that comes down is held. abaningi bathandazile Many have prayed. akusikhona ukuthi uNkulunkulu It's akezwanga not that God never heard. abanye bazwile uNkulunkulu God has heard others. wayiphendula imikhuleko yabo Answered your prayer. pho baba Then kungani why, Father? kungakenzeki na Nothing has happened. kubanjwa Your impendulo answer has been held back, kodwa umkhuleko wona but your ungenile prayer had purpose. namhlanje Today, ngifuna I ukukhuluma want to speak ngempendulo ebanjiwe about the answer that has been happened. kunempendulo There's ebanjiwe an answer that has been abanye happened. umkhuleko wakho uzwakele Some of you, your prayers have been kodwa heard, kubanjwa but impendulo answer has been held back. namhlanje Today, kunomkhuleko there is a prayer esizowenza that we shall do ohlasela that will umkhathi attack the firmament, ohlasela nkamadimoni attacking the demons abamba impendulo that are yakho holding back your prayer answers phezulu in the emkhathini firmament. ngoba umkhuleko wakho Your prayer has uzwakele been heard, kodwa kubanjwa but impendulo your answer has the been held back. devil is a liar Satan will not be bound. namhlanje Today, we sizwathandaza shall pray. sithi nkulunkulu Say, God, khulula impendulo release our answers. khulula impendulo Release our answers. ngoba wena uzwile You have heard umkhuleko our wethu prayers. bambani bazalwane Catch on, brethren. kunento esithanda ukuyikhuluma There's something we like to speak about. uthi unkulunkulu ngizokhuza abazalwane God says, I must rebuke the brethren abacabanga ukuthi izinto mazingenzeki think that when unkulunkulu owenze who think that njalo things don't come right. It's God who does so. uthi unkulunkulu hamba uyofundisa ngeyikhathi God says, go teach about the times. uthi hamba utshela abantu bami bafundise ngama-seasons Tell my children, teach them about seasons. uthi unkulunkulu asi-understande izikhathi God says we should understand the times. uthi unkulunkulu asi-understande We need ama-seasons to understand igaba. kunale nto esithanda ukuyenza There's this thing we like to do. ma ngabe umzalwane ethandaza izinto zingenzeki When the brethren prays and nothing happens, baye bathi abazalwane ngilinde unkulunkulu the brethren says, I'm waiting for God. baze bakhulume nangesilungu They don't even speak in English. athi umuntu I'm waiting upon God Athi ngilinde uNkulunkulu. I'm waiting for my answer Ngilinde impendulo yami. ahlala The umzalwane brother one would stay. athi Say, sengithandazile I've prayed. ngikholiwe futhi I unkulunkulu have believed in God. mina nje sengilinda I am impendulo just waiting for the answer. lalelani bazalwane Listen, brethren. omunye izinto zakhe ziboshiwe Others have their things held back. omunye amadimoni abambe izinto Demons have bound your things. omunye amadimoni adlala idelay They have played a delay in your life. omunye kune-stagnation There's a stagnation of his izinto life. zakhe aziyi Your phambili things are not going forward. aziye They're emumva not going back. aziye They're not going emaceleni to the sides. zime They are ndawonye stagnant. abesekathi Where umzalwane the brethren says, I'm waiting upon the Lord ngilinde uNkulunkulu. lalela ngikutshele Listen, mzalwane let me tell you, brethren. unkulunkulu uthi asiqonde God ikhathi says we need to understand the lalelani times. I'm sengiyothandaza about to pray. understand your season Qonda isigaba sakho. know when it's your season Kumele ukwazi ukuthi isigaba because sakho. God works with seasons Ngoba uNkulunkulu usebenza He's a ngey'khathi. God of seasons UNkulunkulu wey'gaba. unkulunkulu akenzi lutho God doesn't do anything outside of season ngaphandle kwesikhathi. everything that God does Yonke into uNkulunkulu He ayenzayo, does it according to time ukwenza ngohlelo He does it wesikhathi. according to seasons Ukwenza ngey'gaba. when your season has arrived Uma sekufika isikhathi sakho, when your time has uma come sekufika isikhathi nobody sakho, will tell you akekho ozokutshela when your season comes ukuthi isikhathi sakho sesifikile. no one will tell you Akekho ozokutshela. your spirit will tell you Umoya wakho uzokutshela. your mind will tell you Ingqondo yakho izokutshela. everything will tell you Yonke into your izokutshela. feelings your emotions Imiswa yakho they will tell you izokutshela. ukuthi now is my time Ukuthi sekuyisikhathi sami. there is a season that comes Kunesikhathi. and when that season comes Masifika leso sikhathi. number one your spirit will tell you Okokuqala umoya wakho uzokutshela. even the situation around you Isimo esubhekene will naso. tell you ukuthi now is your time Uzokutshela ukuthi sekuyisikhathi now sakho the manje. devil has played usathane usayenza a major role udlala indima enkulu to delay your blessing ukubamba isibusiso but sakho. today Kepha namhlanje I am here ngikhona la as a messenger njengesithunywa from God ephuma kuNkulunkulu. I am here Ngilana as an angel of God njengengilosi to kaNkulunkulu. release your answer Uyakhulula impendulo I am yakho. here Ngina to
to tell you Uzotshela that your time, ukuthi isikhathi that your sakho season nesigaba sakho has arrived. sesifikile. Many people, Abantu abaningi they have convinced themselves, sebasitshelile thinking their time has come, bayitshela isikhathi sabo yet sesifikile. your season has not Kepha come. sikakafiki. There Kunabantu are people abadlala delay, who have played delay. delay yamadimo, Delay coming from the demons. amadimo nambambile The umzalwane. demons have held back this Nakathi brethren uyahamba uyaphambili, as they're trying to go forward. amadimo ayamdonsa. Demons hold them back. Abathe uyathandaza As this umzalwane, brethren tries to pray, amadimo ambuyisele the emuva. demons pull them back. Agcina umzalwane semendaweni That eyodwa. brethren ends up standing still Accept and isimo. accepts the situation. Athi uNkulunkulu uzophendula. God says God will Athi answer. I'm just waiting upon the Ngilinde Lord. uNkulunkulu. Let me tell you, Ngaleyo ndlela, kunamadimo abamba into zakho. demons holding back your Wena things. uthi ulinde You uNkulunkulu say you're waiting for God ukuthi to azophendula. answer. Let me tell you, Ngaleyo ndlela, izulu seliphendulile. heavens have answered. Pho why impendulo ingafiki? Why doesn't the answer come Yile down? nto sizoyenza That's what we are namhlanje. going to do today. Yilo mkhuleko That's sizowenza the prayer namhlanje. we're going to pray today. There is a Kunomkhuleko prayer. odileya That abazalwane, delays the brethren. odileya impendulo. Delays the Bese answer. bathi abazalwane, Then the brethren I'm waiting upon the say, Lord. "Ngilinde I'm uNkulunkulu." here to wake you up. Ngizela ukuzonivusa. God has already answered uNkulunkulu sekuphendulile. your prayer. Phendula umkhuleko Don't wakho. wait anymore. Asalinde. Take action. Thatha isinyathelo. Take action. Thatha isinyathelo. Hey mzalwane, Brethren, mina ngila namhlanje as I'm here today, ngizothatha izinto I'm zami. here to take your I things. am sick and tired, Sekhathele. waiting for something Ukulindela into engenzeki doesn't happen. namhlanje. Today, By power, Father, by force, ngiyadluzula. ngithatha ngokwami. Taking what is I've been mine. begging demons. God, ngicanga amadimoni. I've been begging God, demons. ngicanga amadimoni. I've been begging God, witches. ngicanga abathakathi. Now is the time. Isikhathi. Now is the time. Isikhathi. I'm taking back Thatha what belongs to akuba me wami. by power, Amandla. by force. Ngiyadluzula. There is a battle. Kunempi. There is a war Kunempi enkulu. that the church don't understand. Ibandla lingakaqondi. Bazalwane, Brethren, there is a battle kunempi in the spiritual realm, emkhathini. and it's not a battle, Akusiyona but impi. it's a war. Kepha impi enkulu. According to the angel, Ngokwengilosi. the angel that came to Daniel, Ingilosi ehlele kuDanyeli. said, Daniel, Wathi Danyeli. I am here Ilana. because God sent me. Thunywa uNkulunkulu. God sent me uNkulunkulu ukuthumile. to tell you Uzokutshela that since day one, ukuthi ngosuku when you lakuqala started to pray, qala ukukhuleka. God heard your uNkulunkulu prayer. walizwa ikhuleko God has lakho. answered your prayer. Waphendula. Then Daniel asked the angel, wabuza ingilosi. he said, then why you come Wathi, today? "Ungani uza namhlanje? Why didn't you come in the, after 20 days? Ngani emva kwensuku Why you come now? ezithile? Yini uza manje? The angel explained to Daniel. Ingilosi yachaza The loDanyeli. angel said to Daniel, Yathi kuDanyeli, when I came ngiyehla. bringing your answer, Ngilethe impendulo yakho. brought your answer, Ngilethe impendulo the yakho. angel, Ingilosi. the king Inkosi. of Persia, yasePersha. the king Inkosi. of Persia yasePersha. prevented me Yangivimba. to come to you. ukuthi ngize kuwe. I tried. Ngizamile. I tried to escape, Ngizamile ukuphunyuka. but the king of Persia Yafa inkosi blocked yasePersha. my way. Yavimba indlela I yami. tried Ngizamile. to come to you ukuza kuwe. to bring an answer, Ukuletha impendulo yakho. but the king of Yafa Persia inkosi yasePersha. said to me, yathi kimi. you cannot pass here. Uzodlula la. I struggled, Ngiyazama. I fought, Ngalwa. but unfortunately Kepha I ngikwazanga couldn't come ukuza. because the angel of the king of Persia Imoni has yasePersha. blocked my way Yavimba indlela yami. until God, Kwaze kwaba uNkulunkulu. until God, Kwaze kwaba uNkulunkulu. until God Kwaze kwaba uNkulunkulu. said to Michael, Wathi kuMikhayeli. Michael, Mikhayeli. Michael, Michael. Michael, Michael.
Father. Go and rescue Kabi asisa. my angel Gabriel. Ingilosiamo Gabriel. Go and rescue Abasisa. my angel Gabriel. Ingilosiamo Gabriel. Then Michael, Michael. the archangel of war, Ingilosanguli the yami. mighty one, Lord, I better the one that fights the Olwa battles, isimbi. the one that fights Olwa. for Israel, Olwela Israel. the one that fights Olwa. for saints, Olwela the one abasolwane. that fights Olwa. for the church, Olwela ibandla. Michael, Michael. the mighty warrior, Ushatalibo Yes, Hossa, Jesus. Michael, Michael. the angel, Ingilasi. elwa izimpi Fights the battles zabazalwa of the saints, zabantwana of the bakaNkulunkulu. children of God. Waphakama uMikhayeli And Michael arose wehlala emkhathini. from the firmament and came down. Kunendawo There is a place ebizwa ngokuthi umkhathi. that's a spiritual realm. Lena ndawo That place, iyi-stronghold kuyinqaba sikasathane for namadimoni. the demons of the devil. Bazalwane, Brethren, wonke amadimoni a-strong, every strong demon, onke amadimoni aphethe amaphozishini every demon aphezulu, with positions alapha phezulu are in the emkhathini. spiritual realm of firmament. Yila khona imikhuleko That's why the prayers ibanjwa khona, is built back there. ifinjwa khona. It's blocked there. Yini indaba? Why? Kunamadimoni There are demons ayazingilosi, that act like angels ayahlala noNkulunkulu, that used to sit with God, ayakhonza that uNkulunkulu. used to worship God. La madimoni Those demons noma le ngilosi and these angels zazidumisa would uThixo. worship God. Le ngilosi This angel le kuthiwa uLucifer that was called Lucifer iyona eyayihola was the indumiso. one leading worship. Bese ukuthi lezinye And ingilosi the other angels zibe ngamabhekhazi noma zibe were yikhwaya. the backers of the choir. Lezi ngilosi Those angels zadukiswa, would worship. zalahlekiswa And then they went yile ngilosi of this angel akuthiwa ngulucifer. that was called Lucifer. Lithi The iBhayibheli Bible says emva kwalokhu after that, uLucifer Lucifer akatholelwanga indawo was not found any place ezulwini, in the heavens. waxoshwa, He was evicted, wakhahlelwa, kicked out, wakhishelwa ngaphandle and kwezulu, exiled to the outside of the heavens, wehla and descended esuka ezulwini from the heaven ebheke emhlabeni. down to earth. Mayefika phakathi kwezulu When he nomhlaba, crossed between earth and heaven, wema khona, he stopped there wahluleka and was unable ukuze to emhlabeni. descend unto the earth. Why? Why? Ngoba ingilosi Because the angels azize emhlabeni cannot come to earth. unless God permits them. Ngaphandle kokuba imvume. Ayikho ingilosi There's no angel esuka ezulwini that can come from heaven ize to emhlabeni earth kungashongo uNkulunkulu. without God having said so. uLucifer Lucifer nengilosi and ayidukisa his angels of babe worship sebayabambeka that were held phezulu in emkhathini the spiritual realm of heavens abaphakathi kwezulu between the heavens and nomhlaba. the earth. Wena wake wabona You who have seen, naya indoda there's a man, uJudas Iscariot Judas Iscariot, owafa who died, kwaphuma umphefumulo and his spirit was ephakathi taken out kwezulu between the heavens nomhlaba. and the earth. Ngoba lithi For the iBhayibheli Bible says, Judas Iscariot Judas Iscariot wathatha intambo took God's rope, wazihenga esihlahleni. hung himself on a tree. Wayengekho ezulwini, He was not in the heavens. wayengekho He was emhlabeni, not on earth. wafa phakathi He kwezulu died in between the nomhlaba. earth and the heavens. Wayengathintanga He umhlaba, didn't touch the earth. wayengathintanga He izulu. didn't touch the heavens. Ngamanye In other amagama words, wangenwa he was umoya entered in with the spirit of kaLucifer, Lucifer. wangenwa umoya Spirit entered in kaSathane, of the devil. wangenwa The umoya spirit entered in wamadimoni of the demon. alahlekiswa. And he was loose Namhlanje today. ngiletha I impendulo bring you answer. uthi uNkulunkulu ngizokutshela God sent me to tell you sukela ngosuku that lokuqala from the first day uthandaze you are praying. ufuna ubuso bakhe, I'm seeking his face. thandazo wakho Prayer was wezwakala heard in emazulwini. the heavens. Namhlanje Today sizokhulula we impendulo are releasing our prayers. yomzalwane okudala athandaze. Brethren, long pray. Sizokhulula We impendulo are releasing the answers eboshwe phezulu that have been emkhathini. found in the firmament. Awuthinta ababili Just abathathu 2 or 3 people. uthi namhlanje Today, ngiyaphenduleka, getting my answer. ngiyaphenduleka Getting my answer. namhlanje Today,
by power, by force, ngiyaphenduleka namhlanje, by power, by force, ngiyaphathwa ngokwami namhlanje, by power, by force, ngiyawuthatha umsebenzi wami namhlanje, by power, by force, ngiyathatha ukuphila kwami namhlanje, by power, by force, ngiyayithatha imali zami eyiboshiwe namhlanje, by power, by force, konke okunegama lami kuko ngiyathatha, ngiyathatha, ngiyathatha. Hey, sikhathela ukuthandaza uNkulunkulu We ongaphenduli. have time to pray to a God of answer. Namhlanje uNkulunkulu uyaphendula. Today God shall answer. The devil is a liar. Unamanga The usathane. devil is a liar. Kudala libe For nasidile. long we've been delayed. Kudala lokabamba into zethu. For long the hope that Athi usathana kabi the isikhathi. devil says it's not time. Noma uNkulunkulu sekathi Even isikhathi. when God says it's Athi time. usathana wait. The devil says he might. Wait. Later. It's not time As yet. God of things can't. Namhlanje Today. I'm here to declare it's your time. It's your season. The devil is a liar. The devil is a liar. Sikhathele amadimoni adlala ama-games athi akabi isikhathi noma uNkulunkulu sekathi isikhathi athi amadimoni akusona isikhathi ngizomemezela now is the time. Now is the time. Bambani sengiyathandaza. Catch, I'm about to close. Kunalento esiye sitshele thina sithi this is my season kanti akabi There's season this yakho. thing we tell ourselves, God says, God is not. Kuba khona futhi into othi wena I'm waiting upon the Lord. When we say It's not my time. Kodwa kube kuyisikhathi sakhe. Futhi it's how do I know Pastor, how do I know? when my season arrives? Uma sekufika isikhathi sami, And how do I know asikanjani? when it's not my time Uma yet? ngasiyona isikhathi sami, These are two things. nasi ey'mbili. When it's your season, Uma sekuyisigaba sakho, okay, should I start by saying angiqale ngokuthi, when it's not your season, makungasona isikhathi when you sakho, are going through challenges, mawudlula esimeni esinzima, when you are going through things mawudlula ezintweni, and it's not your season, kodwa akusona isikhathi you are sakho, in the battle, you are fighting. uyalwa usempini. When it's not your time, Mangasisona isikhathi you will be sakho, frustrated. uzocasuka, You will feel frustrated in your spirit. uzozwa umoya wakho ucasuka. Things will go wrong in your life. Izinto ziyaphambuka And empilweni the yakho. things that goes wrong in your life, Lezo zinto they will eziphambukayo, frustrate you. zizocasula kakhulu. But when it's your time, Kepha kuyisikhathi sakho, and when it's your season, bese kuyisigaba sakho, things will go around in your life. izinto empilweni But yakho, still you remain peacefully. zizophambuka You will feel the peace of the umoya wakho Lord. uzoba nokuthula. I'm not working, Angisebenzi, but I'm not distressed. kepha I'm not angikhathazekile. working, Angisebenzi, but I'm not kepha frustrated. ngicasukanga. That means Kusho ukuthi, God is doing something. uNkulunkulu wenza into But ethize. once you are frustrated, Kodwa umoya wakho that angicasuka. means something somewhere Kusho ukuthi khona it's la, wrong. okungahambi kahle When you are khona. frustrated, Uzizwa ucasukile. when you become sick Mawugula, because of the situation, ngenxa yesimo. that means Kusho ukuthi, God is not in your place. uNkulunkulu akekho But emagabeni when akho. things are not happening, Kepha izinto but zingayenzeki. still God is a part Kepha uNkulunkulu of the uyingxenye process wohlelo. of the things that you are going Izinto through. zidlula uso. There is a calm in your spirit. Kunokuthula emoyeni I'm wakho. not working, Angisebenzi, but still kepha there's calm in my spirit. kunokuthula empilweni yami. I'm not working, Angisebenzi, I am working. ngiyasebenza. I don't get increase, Angitholi increase. I don't get promotion, Angiwathola but there is ama-promotion. calm in my Kepha spirit. kunokuthula emoyeni wami. There is calm in my spirit. Kunokuthula emoyeni But wami. when you are frustrated, Kepha mawucasukile, when you become angry,
lazy even to come to church, awufuni ukuze not esontweni feeling like going to church, awusizwe ngathi ungaya there esontweni is a problem. kunenkinga The devil is after you. usathane ufuna The wena devil is frustrating you. usathane But I'm uyakuqina here today ize la to namhlanje release your answer. ukuzokhulula umbheshu Things will yakho change. izinto zizoshintsha Things will change. izinto zizoshintsha Things will change. izinto zizoshintsha The devil is a liar. usathane umqaphi manga Today is today. namhlanje namhlanje Impendulo yomuntu iyakhululwa. My time is up. Bambani. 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 Wazi ngani How do you know uma kufika isikhathi sakho kodwa still izinto zingenzeki? when your time has come but things don't come right? Zithi izinto zingenzeki As things are not happening, kodwa still emoyeni wakho but in your spirit, uba nokuthula. you are peaceful, you are calm. Once kwangabi nokuthula emoyeni Once you no longer have peace in your spirit, yet izinto azenzeki, but things are not happening, that means somewhere somehow kusho ukuthi khona la the devil has bind your stuff. usathane sebopha izinto zenu. So that's when now Ilapho la kumele uqala uphakama you need to arise uthi angeke they ngiyivumelele. will not allow this Kunabazalwane aba-relaxed manje they are brethren who are relaxed abakholwa ukuthi ke who believe isikhathi sami siyeza, that my time is still coming my season is coming, isikhathi sami I'm siyeza waiting upon the Lord. ngilinde uNkulunkulu God is gonna do something. uNkulunkulu uzokwenza into Lalela ethize. mntana sekhaya, Listen, wena into zakho zidileywe when amadimoni, your things have been delayed by the wena demons, udileywe you abathakayo, have been delayed by wena witches. uthi you are waiting upon the Lord, Ulinde uNkulunkulu, izinto zakho zizokwenzeka. your things shall happen. Lalela ngikutshela, Listen, let me tell you, namhlanje today fana ukhulula you need to amajasi, take off your jacket ustop ukudla, and stop uthi eating. namhlanje Say today, I'm sick and tired, Sekhathele, ngiyalwa I namhlanje, refuse today. ngiyalwa I am namhlanje. fighting today. Kunabazalwane They are brethren abancenga izinto, beg situations, abancenga isimo, beg their seasons. awusebenzi, You're not working. uyasincenga But lesimo. who's begging the season? Lalela, Listen, hey thukuthela man, get angry, thukuthela man, get frustrated. khulula amashati man, Take off your shirt. khwita imikhono. Pull up your sleeves. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Sikhathele We are tired ukulula imikhono, for putting on kanti sleeves, izinto azihambi kahle. but things are not going Khwita well. imikhono, Pull up your sleeves. khwita imikhono. Fold up your sleeves. Yabona abantu nabazolwa. See when people are about to Oh, fight. sanani obabili. Both of you come here. Yabona abantu nabalwa. When people are fighting, Mangabe abantu bazolwa. when they are embarking on a fight, Lalelani nginitshela. listen, let me tell you. Na into enzakalayo. Here's what happens. Waza ngapha, Come on the side. mana ngapha. You stand on the other side. Bayalwa lapha. These two are fighting. Imba ikasuka. The battle has started. Bayakhombana lapha. They are pointing at each other. Musukhwinqa. Azithi suka nje umuntu uyakhwinqa. You don't fold up. Baqala bakhombana. They are challenging each other Basakhombana. as they are doing so. You're getting a warm up for the battle. Basalungiselele. Omunye uzokushaya. They'll hit you. Omunye uzokushaya. The other one says they'll hit you Bese back. bayakhwinqa. Then they fold up Athi their omunye uyangijwayela wena. There you get it. Wena uyangijwayela wena. Khwinqa imikhono, khwinqa imikhono. Khwinqa imikhono, khwinqa. Yabona bangaba amashetha asesela. If your shots are still up, Awungabi ready you're not ukulwa. ready to fight. If you are ready for the battle, ukhwinqa You imikhono. fold up your sleeves. Yabona You manje, see now, kude manikiniki. we are going to fight. Zindala Both zombili. of them are ancient. Iyasuka manje. The war is Into started. fanele uyinothise. What you must look at, Imikhono their sleeves ikhuphukile. has been increased. Abazalwane Brethren basempini. are at war. Kodwa ama-sleeves abo Their sleeves kamoya ala. in the spiritual realm. Stand up. Paramane. Stand up. Paramane. Stand up. Soromane. Stand up. Soromane. Stand up. Soromane. Stand up. Paramane. And get ready Lungela. to fight this battle. Ulwa lepe. Put up your sleeve.
Put up your sleeve. You can't engage in a spiritual warfare. Imikhono yakho ilapha. With your sleeves still With low. imikhono. Fold up your sleeves. With imikhono. Fold up your sleeves. Siyalwa We manje. are fighting now. Siyalwa. We are fighting now. Siyalwa We manje. are fighting now. Ay siyalwa. We are fighting. We are slaughtered. Siyalwa We manje. are fighting now. Siyalwa We manje. are backing along. Ngeke sidlala madimoni. We will not be played. Ngeke sidlala We usathane. will not be played by the Akeza devil. ngasemumva. When it comes from the back, Bayahlanganyela. Ngoba khona bahlanganyela ngegama lakho. because two come together in your name. Khona bahlanganayo. Some gather Benza i-caucus. and make a caucus Bahlebe ngawe. and gossip about you. Until you put up your sleeve Ungakakhiphi imikhono. and confront them Ubabheke. and confront the situation. Ubhekane You nesimo. remain in that place. Uyohlala kuleyo Put ndawo. up your sleeve. Khipha imikhono. Put up your sleeve. Khipha imikhono. Confront the situation Ubhekane nesimo sakho. and say, situation, Yithi isimo sami. listen to me. Lalela. I am sick and tired. Ngikhathele. I can't take it anymore. Awukwazi. I'm fighting now. Ngiyalwa manje. Come what may come. Noma kungesa I'm yini. fighting now. Ngizolwa manje. Uyalwa. You fight. Shaye. And you hit. Faka isicathulo. And you kick. Faka nenhloko. And you hit with your head. Faka idolo. And you pin your butt. Yakhahlela. And you kick. Uyashaya. And you hit. Uyashaya. And Uyashaya. you box. Lalela ungadlali shaya. Listen to play. Ngoba lesikhathi ushaya As kanje. you are boxing the way you are. Kunabathakathi There are namadimoni. witches and demons Owashaya. that you are Uzababona hitting. labakuthakatha. You will see those Bayovuka witches. They bavuvukile. will wake up. Shaya. Hit them. Shaya. Fight them. Shaya. Box them. Khahlela. Kick them. Shaya. Hit them. Shaya. Box them. Shaya. Box them. Shaya. Step on them. Nyathela. Step on them. Nyathela. Step on them. Shaya. And beat them up. Shaya. Beat them up. Shaya. Beat them up. Shaya. And beat them up. Shikatali babosa. Everybody begin to pray. Everybody begin to pray. Everybody begin to pray now. Shantali babosa. Zekatele bosa. Hitali babosa. Rabasatakaya. Ikapapaposate. Everybody pray. Everybody pray. Everybody pray. Zukubashita. Zukumantosaya. Libabosanteya. Ikatototo. Rapapapaya. Ikatalibabos. Yandalababosaya. Yantakata. Yantapapapa. Ripapapasoto. Ipapapaya. Liparuka patush. Yamanto satalibaha. Ripapapaya. Yantakemosh. Yantalikapa. Yapapapayala. Ikapasutapa. Ikapapaya. Ay! Ilwa! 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 Thatha impendulo yakho. Thatha impendulo yakho. Thatha impendulo yakho. Thatha impendulo yakho. Thatha into zakho. Ushanta makosota. Ikababayante. Indalabosa. Indalababosa. Ibabababase. Ikapapapa. Uravasaya. Undalabasia. Undalababasa. Ikamanto. Ikapapaya. Roposaya. Shaizana besiamo. Jesus. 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 Mikael. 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 Ilwa nabalwa nathi. Ilwa nabalwa nathi. Ilwa nabalwa nathi. Ula baba bosaya. Ula baba bosa.
Ulana Mama Sika. Hina Mando Kosaya. Hina Mama Suta. Hina Mama Yeke. Itatarikapa. Zokatarikapa. Shaizandubonge. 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 Gakamanigaches. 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 Bayango Bataga. Bayango Jabalo. In the name of Jesus. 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 Father, we declare, we decree, in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the name of Jesus. Likabarondo Bobosai. Riba Baba Shikelebe. Sanana Masateke. Shiba Baba Saya. Shaizan to Bobo Kulungu. Ola Babosai. No, Bossa. Yenda Bobo Yatalaba. Shaizan to Fulumla Messia Bonga Kulabasha. Kulababa Sita Papa. Rapa Papa Yane Babo. Shinana Bakesetele Bobosa. Yanamosia. Thank you, Jesus. Yondomo Kosateke. Yondomo Babosia. Yeah. Shola Babaya. Shola Babayano. Yes, yes, something is happening now. Ura Baba Sanda Baba. Ura Baba Yantelebe. Satani Kababosa. Sanda Nanamanda. I got to Melum Nideka. I got to Melum Nideka. I got to Melum Nidam Sebenzinda Sebenzako. I got to Melum Nidas Colena Funda Bandana Bakoko. I got to Melum Nida Business in Lako. I got to Melum Nidam Shatu and Wako. I got him Shatawami. Now I'm little Gachofa. Now I'm little. Now I'm little. Now I'm little. Hey, Shantali Kabosa. Ena Baba Boboya. Shaizan Lubamu Kulubu. For the last time I get Shalukulu Zanta, Sansum Sindom Kulu, Sansum Sindom Dwele. Come on, church, come on. Come on, Barcelona, come on. Shout and make that joyful noise. Shout the sound of victory. Shout the shout of victory. Shout the sound of triumph. Oh, ikobini ngonyama. Yesizwe sikaJuda. Shayizandla. Remind the devil that Jesus has overcome the world. Hey! Jesus has overcome sin. In the name of Jesus. In the name of Jesus, for the last time. Shout! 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 Jesus! Shayizandla kakhulu besiyabonga. Shayizandla sakho kakhulu shayela uNkulunkulu. Yena mama bosaya. Nkosi yami moya wami uthi angibeke bonke abantu izandla ngibanikeze amandla okulwa
In the name of Jesus, ake nimshayele izandla uNkulunkulu. Ngicela bonke abantu beze ngaphambili. Ashazi ningisize masinyane abantwana bami. Wozani phambili, wozani phambili, wozani phambili, wozani phambili, wozani phambili. Ngifuna abantu bazongamukela amandla okunqoba. Abanye aphelile amandla okulwa ebusuku abasavuki. Abanye amandla okuzila ukudla aphelile abasafasta ukudla. Ngifuna uphinde ubuyele enkonzweni yokuzila ukudla. Funda uphinde ubuyele futhi enkonzweni yokukhuleka. Shaya izandla zakho. Glory to Jesus. Oh, glory to Jesus. Oh, hallelujah. Phakamisa izandla uvala amehlo. Baba wethu ayingcwele egameni lenkosi uJesu. Sengiyobeka izandla uNkulunkulu. Baba wethu namandla phezu kwabantwana bakho. Baba egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezu kwamagama. Umoya lo ingcwele ngiyathandaza. Abamukela amandla, abamukela amandla. Abamukela amandla in the name of Jesus. Abamukela amandla Nkosi, abamukela amandla. Fire in the mighty name of Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Abamukela amandla uNkulunkulu. In the name of Jesus. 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 Yamukela amandla, yamukela amandla. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naba abantwana babuyele ezikolweni. Abathandazela uNkulunkulu. Bafihle ngaphansi kwesandla sakhe. Ngegama. Ngegama. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. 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 Kuta paruka pata. Zekateli baba babosaya. Endela boshatabaya. Yateke mando bosita papa. Ikatatarika papa yotapa. Zika pasuta payuka payuta payuka. Yana bosateke. Yana boshanda. Yana bosaya. Repepepesita. Ripa papa fire. Rikando bosaya. Yes, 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 yes. Ira baba shanda. Ira baba bosaya. Ira baba bosanteke. Ira baba bosaya. Ira baba bosanda. Ira baba bosantapa. Yes, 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 Shaitan. Shaitan to Shanu Mulugu. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. In the name of Jesus. In the name of Sondelangim. In the name of Jesus. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. Hey, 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 hey. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. Gakamaniga chess. In the name of Jesus. Kushatapa. Kushateke. Sikapaya. Sipapata. Rukupasaya. Zantali babosa. Shaizantu bangu kulukulu gaku. Shaizanda mesiabo. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Shalanu mangwele zanta bangwele. For the last time, I'm coming in Santa Moingwele. Thank you, Jesus. Siyabonga abazulu uNkulunkulu anibusise nonke. Kuba bonke abasibukela emakhaya abazothola le video. uNkulunkulu amusa anibusise. Make sure egameni lenkosi uJesu ukuthi you subscribe lapha ku YouTube channel. Make sure that you like our Facebook page. Facebook page wethu ubukelwa thousands and thousands, millions and millions of people. But like ngiyacela like our Facebook page. Don't just watch. Just press nje u-like button. Press nje laphana kulokhuzana enaya into lapha ku YouTube. Usubscribe egameni lenkosi. Ukulike nje akucost even a cent. Just like nje ipage lethu. uNkulunkulu Musa akubusise usenza njalo. Ngiyacela nje ukuthi lapho ukhona ekhaya. Man of God, I'm so touched by this message. I've been praying and praying. Hey, but izinto zami baba iqaqeki. Ngiyacela man of God, pray with me. Ngiyacela tshala that seed.
give that seed, give that seed, give that seed, and say, man of God, I've planted my seed, I've sown my seed. Please speak protection, speak life over me, speak protection. Baba, akukhulume izwi phezulu yami impilo. Tshala leyo mbewu, uzombona uNkulunkulu egameni lenkosi uYesu Kristu. I am your apostle MJ Shabalala. Salute. Cela shala uNkulunkulu izandla kakhulu.